Baba ninjani? Ngiyaphila kunjani mfowethu? Hayi siyaphila siyaphila. Cha ngike ngathi ngihleli nawe lapha emotini wasungithintela indaba enkulu. Baba. Ngiyabona ukuthi noma sizosho ukuthi inabathi kodwa ayi hambisani lezi ndaba zeko wonke umhlaba. Cha awuyiphinde le ndaba ngoba besiyixoxa nje. Sengifuna manje uyiphinde usuyixoxela izizwe zonke ngoba kuthiwa bayokhala ngani ihlobo zabantu batshelanga ngani. Cha mfowethu ngoba manje ke sesilapha sengizothi nje ukuyihalamuza ngeke. Ungayihalamuza shaya wona shaya. Okay. So baba le ndaba lena bengichaza indaba yokufika kwami mfowethu ngithi uNkulunkulu uShembe uNyazi hayi waqopha umlando emzini wakithi. So le ndaba lena ke yokufika kwami abazali bami bebengabatholi abafana. So kwase kufika imini kwase esehamba umama esehamba esenkosini uThingo. Bayesefika lapha enkosini uThingo esezocela ingane yomfana ehamba nobaba ongizalayo wase uThingo selibanikeza intambo sebeyifaka ukhalo. Wase bebuyele emazweni akubo sebehlala sebelini. So mase behlele ekhaya engazi ukuthi kwakwenze njani ngoba engathi kwakukhona isilwane esasiyithatha lezi intambo. Wase sefika sekhamba le ntambo yahamba ingasekho. So isingasekho wasephinda futhi ubaba nomama sebebuyela kwinkosi enkulu yasekuphakameni uThingo. Sebefika sebephinde sebemtshela baba safika sazocela ingane intambo yasilahlekela. Yasithi uThingo ngizoninikeza nayo intambo lemhlophe uzophinda futhi ayibhinqe okhaleni lwakhe. Uzobe semthola umfana. Mese nimetha nithi igama lakhe umfana ufikile. So base bebuyele emazweni akubo kayiphelanga isikhathi esingakanani wathi selele phakathi nobusuku kwase kungena ingilozi ezimbili. Base ngene ingilozi ezimbili ngewindi laka right zaze iphethe itray. Leli tray leli uma ubona itray limboziwe ngenethi uyabona ukuthi kunento ewumfanekiso yomuntu phakathi. Base seyingena leli tray wathi eselele evuka lo phakathi obusuku wase esimnikeza lengilozi lezi ezimbili zimnikeza leli tray wase yaphuma siyaflathela lo muntu asiyabona ngemuva kubhale ukuthi Shembe is the way. Ngalowo mzuzu-ke wase sekuphela iy'nsukwana ezingengakanani wase seyisola ukuthi useyithwele wase kuphuma le nsizwa lena ekhona ewumfana ufikile. Ubaba-ke wasethi-ke hhayi ngoba sahamba siyomcela kwinkosi uThingo kufanele simethe lona ligama leli lokuthi umfana uzofika. Ngase ngiba yilelo gama lami-ke elithi umfana uzofika. Injalo indaba la ekhaya baba wami ngiyabonga kakhulu. Baba ngeke ngize kuthiwa ingane eyigcwele kuShembe iningi zazo ziyahlupha. Manje ngiboka wena engathi noma mhlawumbe uhlupha kodwa ubuyele nganeno yini wenza ngani wena ungahlupha? Hey mfana sekuphakameni ngokubuka kwami ngoba ngeke ngisho ukuthi kunendlela noma kunosiko okwenziwa ngale enkolweni. Ngokwazi kwami ngibuka ukuthi uma umntwana uceliwe enkosini ethize la ekhaya kumele ukuthi uhambe uyobonga. Lokho kubonga kwakho-ke ngibona ukuthi mina kufanele ukuthi ubonge ngento ngoba awukwazi ukuthi inkosi enkulu yasekuphakameni ikulethile emhlabeni noma yakha into ukuthi kuzaleke ingane kumzali wakho bese ungabongi ngalutho. Ngokubuka kwami nje mina kuhle ukuthi uma umuntu ezaliwe lapha ekhaya bese ehambe enkosini ayobonga ngesilwane esithile sokuthi ukwazi ukuthi ungahluphi ngoba ngampela uma uthi uyabuka iningi ley'ngane ey'gcwele kuleli bandla lamaNazaretha ziyaba nakho ukuhlupha. Kodwa-ke njengathi nje Nkosi yami sigijima wonke umhlaba sihamba le ndaba kaShembe. Ngisho ngabe kuthiwa kunjani iyona nto engihlezi ngithi mina iyi-favorite yami ngoba angilali ngisho ebusuku
ngihlezi ngicabanga ukuthi nje fanele ngibe khona la khona uShembe ngoba ngenzela ukuthi leli hlule leli langikhandayo ukuthi ngibe khona lingapheli emzweni yami. Ngifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ngoba uma ngingabonani noShembe isikhathi sibe sidanyana ngibona ukuthi ukukholwa lokhu kuzophela. So angithandi ke nami ukuthi kungehlele lokho ukuthi ngibone izingane zamaNazaretha either ziyaphuza noma zezongafanele. So ke nami ke ngibona ukuthi mfana sekuphakameni kuhle ukuthi uma uzalela ekhaya landela ngaso sonke isikhathi kungapheli isikhathi eside ungekho enkonzweni noma ungekho la khona uShembe. Aykezwakala baba wami, ngicela uthinte ke indaba yamfowenu ukuthi ke khona indaba enkulu ke wayithinta yamfowenu. Ngiyabonga. Umfowethu engizalwa naye ngoba ngathi sengizaliwe base kwaba khona udadewethu ngoba sibasihlanu kuma ungizalayo. Odadewethu ababili bese kuzoba yimina lo engacelwe enkosini uThingi. Bese kuba intombazane engilamayo naye siganile bese kuzoba umfowethu. Lo mfowethu wazalwa naye waba nenkinga la ebudodeni bakhe la okuhlala khona ubudoda bakhe kwabungekho bulanga senhle. Mangisho ubudoda ke ngisho kunezinto ezimbili eziba khona ebudodeni bomuntu eziba la ngaphakathi engasho ukuthi isikhwama esithile esithwele ubudoda bomuntu. So ke lonto yayingekho endaweni engabe efanele ngabe ihleli kuyona ingasenhla kwala okufanele ngaba yikho khona. So ekuhambeni kwesikhathi ke yakhula umame wabuka ngokukhula kwayo ingane yakhe ukuthi mhlampene ngokuhamba kwesikhathi izokwehla lento obusamncane hayi sabona isikhathi ukuthi siyahamba. So lapha ekhaya ke sinethemba nathi lokuthi uma sinenkinga ethile fanele siyibike kuShembe. Kodwa ngaleso sikhathi inkunga yayivalekile ngoba sase uma welokho ehamba eqiqa ezibhedlela ehambe echeck ukuthi ngampela lezi zinto noma lobu budoda balensizwa buzokwehla kanjani bushone ezantsi. Sahlala isikhathi ke yangalunga sabona ukuthi azehli lezi zinto kwase kufika isikhathi sokuthi sahamba saya eJudiya. Inkosi yayiseJudiya ngiyalibala ukuthi kwakuyimuphi unyaka kodwa umama nobaba bahamba boyibika umfowethu bafike bambika lapha kwinkosi unyazi lezulu. Kwakuyinyazi lezulu bafike babika lapha eJudiya bathi inkosi amakhosi nansi ingane esinayo yomfana izinto noma zobudoda azikho la ezantsi esikhwameni sengabe sihleli khona kodwa manje zingasenhla kobudoda bakhe. So manje ke sinathi sinokuncikaza noma sinokusaba ukuthi ngoba umfana uzoyizala kanjani ingane ma izinto zakhe zingahleli kuyiposition efanele. La selithi inkosi enkulu uNyazi thathana amafutha nithathe nawo amanzi wawabusisa wafaka umunwe wakhe wathi mame uzomgeza lo mfana uphinde umgcobe lamafutha uphinde umgeze. Ayiphelanga inyanga mfowethu ayiphelanga inyanga wathi eyidlalele kuye esikoleni wahamba nezingane wathi uyabona ubudoda bakhe sebusendaweni efanele wagijima lapho phuthuma kumame eyomazisa ukuthi ma nakhu ngithola sekanje. Wasethi hayi kushuthi sekuyilisi phela leso sikhathi noma sekuyilizwi laShembe leli lakubusisa lokuthi ubudoda bakho buzobuyela endaweni efanele. So ngalowo mazi nami ke ngiyibona ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba wakwazi ukuyibonakalisa ngami waphinde wayibonakalisa ngomfowethu. So ngalawo mazi ngithi uShembe uNkulunkulu mfowethu. Ngiyabonga ngoba siyabonga kakhulu ngoba ke kuthiwe ngokwesayensi uma ubudoda busondele kakhulu emzimbeni it's either buzongakwazi ukuthi ukwenza uthola abantwana. Manje mabuhlele emzimbeni ngekho endaweni yawo kusho ukuthi i-temperature yakhona bebuhleli kwi-temperature ehigh. Kusho ukuthi uShembe ume namandla okubehlisa abubekele kumele kube khona. Hayi nami ngiyavuma ngithi hayi masi exaggerate nje mnewethu hayi in such extent ukuthi uNkulunkulu mfowethu ngisengimbone ikhawe eziningi ukuthi uShembe. Ngithi nje isikhashana esincane khona insizwa yakaMchunu besihamba naye kule yaminyaka edlule sahamba nayo saya eLokhuzaneni eMsingi. Safika nalensizwa lena sihamba singenazi inyawo elula. Mase siyafika lapha eMsinga siyafika izimoto azikho ezizosithatha zisise emzimoya la kwakhona khona uShembe. Masifika khona
siyafika sesihlwele sesiyahamba kwaku-1 day ngalowo mini mase siyafika iy'moto ayisekho siphuthume sithi masifika la kwakufika iy'moto zisithatha khona sahayikha lutho siyithole imoto siyithole late masigibela lapha kulo moto ihambe kancane ihambe ifa masithi siyafika la efanele ngabe sizokwehla khona sawubona umhlangano nawo usiyaphuma ngenhlanhla ngicabanga ukuthi ngoba silapha kufanele ukuthi ngithathe ingubo ngiyifake ukuze iy'moto ngoba sekusebusuku akekho umuntu ongamele umuntu ongayifakile ingubo so ngathi ngimile lapho ngacabanga lokho ngathi ngayithatha ingubo ngayifaka kwaqhamuka enye insizwa ehamba nge-4 ngayimisa ngathi sacela usigibeza la evaleni ngoba ubaba usephumile ngoba nganginethemba lokuthi sizogibela ebhasini yamakhosazane yangaphakathi so ngenxa yokuthi kwase kufika isikhathi esiyilethi sasingasakhavanga savele sagibela kulo baba athi sicela usikhavisa lapha nathi sisho mahlayeni wethu ngisho mahlayeni ngithi asigibele le moto sikhave iy'moto zikababa ngoba sasithemba ukuthi sizogibela ebhasini masithi siyayigibela le moto kuvele kuqhamuke itekisi isho ukudlula bese emehlweni ami ngithi hayibo ngoba le moto lena inestika sala engihlala khona kwavele kwakhuluma umuntu la emadlebeni futhi nami ngaze ngalapho engabona khona ukuthi ushembe uNkulunkulu ngoba sangase ngibonile ukuthi sizolala ehlathini ngoba sasiyile eMsinga siye ku-1 day owawusemzimoya kwakhuluma umuntu lana wathi uyabona uma ungase ningayimisi le moto le ngizolala ehlathini ngavele ngazama ukuyiphosa like ukuyisikaza ukuyiwisa emotweni kugcwele omama lapho phakathi bavele bayimisa imoto bathi hayi kodwa Nkosi yamakhosi nayi ingane izofa yama lo moto masehla le moto le isebenzela la engihlala khona yafika yangithatha lo moto yaze yangishiya esangweni mangase ngikubuze mina ukuthi lelizwi lalisho elalingenza ukuthi ngicabanga ukufaka ingubo ngicabanga ukuyiwisa ukuze laba abantu abakuleya moto bezokhuluma no-driver bathi ima ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi lo mfana ngoba efuna ukuyiwisa ingobani sasinda ngaleyo ndlela ukuthi singalali ehlathini sabuya le moto yafika yashiya la kuhlala khona so ngalawo mazwi ngithi ushembe uNkulunkulu bafowethu singamthathi kancane ngempela ushembe uNkulunkulu ngoba waletha mina emhlabeni wasiza nomfowethu ubudoda bakhe bula phezulu wabehlisa wabusisa ezansi bahlala la endaweni efanele ngabe emhleli khona waphinde futhi wasisiza futhi sesisehlane sesingazi ukuthi solalaphi kodwa wasisiza sathola imoto sabuya sabasekhaya hayi siyabonga baba ushembe okhuluma ngayo yena muphi wena muphi lo shembe okhuluma lwezulu mfana kithi hayi siyabonga baba wethu ngisho mahlayeni ngithi asigibele le moto sikhave iy'moto zikababa ngoba sasithemba ukuthi sizogibela ebhasini masithi siyayigibela le moto kuvele kuqhamuke itekisi isho ukudlula bese emehlweni ami ngithi hayibo ngoba le moto lena inestika sala engihlala khona kwavele kwakhuluma umuntu la emadlebeni futhi nami ngaze ngalapho engabona khona ukuthi ushembe uNkulunkulu ngoba sangase ngibonile ukuthi sizolala ehlathini ngoba sasiyile eMsinga siye ku-1 day owawusemzimoya kwakhuluma umuntu lana wathi uyabona uma ungase ningayimisi le moto le ngizolala ehlathini ngavele ngazama ukuyiphosa like ukuyisikaza ukuyiwisa emotweni kugcwele omama lapho phakathi bavele bayimisa imoto bathi hayi kodwa Nkosi yamakhosi nayi ingane izofa yama lo moto masehla le moto le isebenzela la engihlala khona yafika yangithatha lo moto yaze yangishiya esangweni mangase ngikubuze mina ukuthi lelizwi lalisho elalingenza ukuthi ngicabanga ukufaka ingubo ngicabanga ukuyiwisa ukuze laba abantu abakuleya moto bezokhuluma no-driver bathi ima ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi lo mfana ngoba efuna ukuyiwisa ingobani sasinda ngaleyo ndlela ukuthi singalali ehlathini sabuya le moto yafika yashiya la kuhlala khona so ngalawo mazwi ngithi ushembe uNkulunkulu bafowethu singamthathi kancane ngempela ushembe uNkulunkulu ngoba waletha mina emhlabeni wasiza nomfowethu ubudoda bakhe bula phezulu wabehlisa wabusisa ezansi bahlala la endaweni efanele ngabe emhleli khona waphinde futhi wasisiza futhi sesisehlane sesingazi ukuthi solalaphi kodwa wasisiza sathola imoto sabuya sabasekhaya hayi siyabonga baba ushembe okhuluma ngayo yena muphi lo shembe okhuluma lwezulu mfana kithi hayi siyabonga baba In the Bank you lose.